Ngithanda ukuthi ke ngubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela hlala nami nje ngikuzele nazo. So namhlanje ke mbukeli ngiphethe kamathizo ozalo izinto nje okumele kuyilindele lapha kuZalo kulona ke leli week esikulona. Ngizoqala ngodaba kulithinta uNkazimulo lapha kumathiza baveza ukuthi kamaphoyisa kwaMashu azozama ukuthi ke size ngenelele mayelana ke nesigameko esenzeke lapha kwaNjomane ukuthi ke phela bethola ukuthi ke kahle kahle obani ke laba bafike bamosha ba destroyer lapha kwaNjomane. Kodwa baveza ukuthi ke uNkazimulo uzolinqaba kusizo lawa amaphoyisa uzobe engafuni lutho ehlanganisa lento ke yenzeke lapha kwaNjomane namaphoyisa. Kodwa akumbalenhle uzozama ukuthi ke khulume noNkazimulo ukuze ke amaphoyisa ebasize. Baphinde baveza ukuthi ke uNkazimulo uzotshela kuSipho ukuthi ke uzoyibambela mathupha yena uzodila ke nalabantu abamfunayo enilabantu abamoshe lapha kwaNjomane. Babeke sebeveza ukuthi ke uNkazimulo uzophuma ke lapha endlini ephethe ke isibhamu sakhe unkunzi eyofuna ke labantu abamise kabi. Izoba nzima kakhulu impilo yakhe uNkazimulo njengoba ke izobeke sephila ngokwesaba ke uzobe seyibonele kwezakhe ukuthi ke kahle kahle kufunwa yena. Ngidluleke mbukeli ngiyelapha kudaba olithinta kuLili la kumathiza baveza ukuthi ke kuzoba nzima kakhulu ukuthi ke uLili eqhubeke neprocess yetherapy. Kodwa ke bathuma Dongwe uzomgqugqumezela kuLili ukuthi ke hambe yothola usizo lokulashwa ngokomqondo. Baphinde baveza ke la ukuthi ke uLili uzohluleka ukuthi ke lungise izinto naye kunjeza. Ngidlule ngelapha kuMbatha la baveza ukuthi ke uPrince benaye kumbalenhle bazogcina ke betholile ukuthi ke yingane uMbatha engamfuni uSimiso. Babeke sebeveza ukuthi ke uSimiso uzokwenza ke into ezohlambalaza uMbatha phambi kwabantu. Aphelalana ke mbukela amathizo ozalo ngizophinda ke futhi ngibuye namanye uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.